Sanibonani bafowethu, ngithemba ukuthi niyaphila. Ngibingelela uma, ngibingelela obaba, ngibingelela ogogo, ngibingelela omkhulu emakhaya. Ngithemba ukuthi niyaphila. Ngiyajabula kakhulu kuba nani usuku namhlanje. Indabuko yesizwe le stage name Loso, igama kahle kahle uhloniphano kaMsane, insizwe zalumadladla khona le ePortshepstone eMachisini. Bafowethu, ngithi ake nginixoxele usuku namhlanje about ijourney yami yoshuni womhlaba. Ake ngithi ngeke ngasuka ePortshepstone ngahamba ngaya eThekwini ngithi ngiyozama ngoba impilo ithanda kuba nzinyana ngala ngasemakhaya, akuphanta phanteki. So mase ngifike eThekwini ngafikela kwinsizwa ekuthiwa uSakhile. Hawu, lensizwa le ngiphilise kamnandi mfethu. Ngihamba ngipaska usuku nosuku, ngithole lo mali, noma izinto ade zibe nzima kwenye indawo ngoba bekufanele ukuthi ngasikhathi ngipaska ngibe ngihamba ngiyokhokha imali erent la ngihlala khona. Yibo lonto izinto bezithanda kuba nzima ngalo ndlela, ngeke ngathi kuba nezinkinganyana. But ngithe mase ngibona ipost yawusho nomhlaba khona lapha enkundleni zokuxhumana, hayibo ngabona no ake ngizinikeze ithuba nami lokuthi ake ngijoyine lento, ngibona ukuthi mhlambe kungenzakalani. Yabo, ngitshena abafowethu ukuthi nayi into la ingihlupha, nayi iposter la yokuthi bathi abafethu hayi ungasaziyekela khehla lami vele ushone khona, yonke into izoba right khehla lami. Yabo, then ke ila ngaqala khona ngathi no ake ngizinikeze isikhathi ngihambe ngiye khona lapha. Then before ngifike khona kuma audition ngahamba ngagcina sengihlala kwenye insizwa akuthiwa uShodi. Then umuntu sehlala lapha bafethu ilana ke because ngangivele sengisukile kuba 4 ngathi no ngavele le insuku sezikeduze zama audition angangivele ngingenele khona, ngangingenela khona ngoba kuseduze kulapha yana ePlayhouse. Then ngakwazi ukungena kuma audition, then emakalokho wow bang interview lapha yana, bethi ngizizwa kanjani ukuthi ngike audition. Kwakugcwele abantu babe maningi kakhulu, kwakama provinces awu4. Wonke umuntu oyozama lapha ngendlela yakhe ne. So umuntu wagcina engenile ngaphakathi, umuntu wangena kwi-auditiona, Phuze Khemisi, Big Zulu, naye uShoma Jozi, bawujabulela kakhulu umculo wami. Ngangena ngalo ndlela kusho nomhlaba. Ake ngithi ke sengingenile kusho nomhlaba, umuntu eseyakhona ngingasho ukuthi umuntu wafunda izinto eziningi lapha bo. Engakusho nje ngithi ngifunda izinto eziningi. Abantu kade bekhona besiphethe lapha, noma ngizothi abantu kade besiguide kuliya show yoshuni besiphethe kahle kakhulu bafethu. Angifuna ukudlala ngani bese njengezingane nje ezihleze zikembelekweni kanina, ezithi nje mekwenzeka into ziyakhala, uthole yonke into oyidingayo ngendlela oyifuna ngayo. Kukhona othisha la abakhuluma nathi mawuthi sesiyongena stage mhlawumbe khona amaculo athanda ukuba nzinyana noma mhlawumbe alula nyana, sikwazi ukuthi sirehearse lo maculo siyoperforma ngalo ndlela siperforma ngayo. So ngithe sesiku top 20 umuntu sebiziwe lapha iyayishube kakhulu kusukela kona top 20 ngoba umuntu ayingarelaxile, unikezwe amaculo kuthiwa rehearse and rehearse 2 days, and emva ka 2 days uyazi ukuthi sekufuna uyoperforma leculo adu rehearse for 2 days and thotho ulazi elomunye umuntu eyibolonda. So but saqhubeka because babe siqoqozela basinikeza ithemba each and every day. Yabo, but no yazini ayikho into engenzeki, yonke into iyenzeka. Ake nizame kanje izinto zizoba lula for nina. Yabo, because nima artist akwazi ukuthi uyi-artist uthi khona izinto ezekuhlulayo eyibolonda. So umuntu waziphusha bafethu, waziphusha sagcina sesifike ku top 10. Umuntu waziphusha mfethu, ayibo umuntu wagcina sefika ku top 8. Then emalokho umuntu ulwela top 6 ke manje ngoba phela iyashuba. Kawulwela top 6 umuntu wagcina ephumile kuwona top 6.
kuma provinces awu4 endaweni yase-Afrika noma ngizothi endaweni yase-South Africa sikwazile ukuthi sibe ku position 6 as indabuko yesizwe ilwela wona agcine ephume kanjalo. So kuqhubeleka lapho umuntu sefikile kuona selwela wona, I mean top 6 ne. So izinto zazithanda kuba nzinyanyana ne cause wawunikezwe ingoma nanoma yiphe khona ye production le yegalo, then uthotho uyayishaya ubona cha inkinga ke le anganothi ngizoyishintsha kanjani ingoma, nganothi ngizokwenza kanjani ukuze ngikwazi ukuyipresenta kahle lapha kulabantu bakwazi ukuthi bangizwe ne. So ngelinye ilanga akukhona yena umama uMambuselaphi uma wethu umkhulu nje khona la eSouth Africa wakwangibonisa enye into ke esengijaja khona lapha kwi competition yawushu nomhlaba ukuthi now ngeke ngabona ukuthi lapha yana khona okushodayo lapha nalapha, then umuntu okuphela njenge artist ufuna uhamba uyozibheka uzilungise lapho ekushoda khona yabo, then umuntu wagcina ephuma kanjalo bafethu kusho nomhlaba. So engakusho ke engikufundile noma ngizothi engikwenzile sengiphumile kuwona usho nomhlaba, ngizothi ngisakwenza namanje lokho ne. Ngiphumile ngahlangana nabafowethu insizwa kaNqobe enenye insizwa kaNdovela engisebenzisana nazo njengamanje. So abafowethu bakwazile ukuthi no yazini because vele sowuphumile lapha mfethu, zikhona izinto zokusebenza, yini singaqala ukusebenza sibone ukuthi singangalaphi. Kanti vele nami ngangivele ngishilo ke nakhona kuwona usho nomhlaba sengiphuma ngathi angiphathekile kabi ukuthi ngiyaphuma, but ngoba sengithole experience mina ngizoqhubeka ngile phambili ngeze ngima ngisoze ngama. So ilokho engizama ukusho ngikubonise futhi kunina abalandeli bami ngibathanda kakhulu ukuthi angeze ngima until ngize nginikeze lokudla uThixo athi anginikeze kona. Ngisazoqhubeka ngeze ngiyeke bafethu. So ngine EP ekhona njengamanje. Ake ngithi ngomhla ka5 December ngizokhipha ingoma eyisingle eyi1 ebizwa ngokuthi ungaphela amandla. Then ngomhla ka7 ila ngizokhipha khona ivideo yakhona bafethu, bese kuthi ngomhla ka13 kuyona lenyanga ekudu December uZibandlela. So ila ngizokhipha khona ke EP bafethu nizokwazi ukuthi nilalele ko Spotify nakuphi. So ngiyacela bafethu ke ezindabuko yesizwe ningilandele. Ngikhona lapha ku YouTube, ngikhona ku Facebook, ngikhona ku Instagram, ngikhona ku TikTok. Khona ke la ku YouTube bafethu ngiyacela ukuthi ufike ulike lapha yaphinde subscribe lapha yana bafethu ezindabuko yesizwe. Ngiyanithanda kakhulu bafethu, ngiyacela ukuthi ke ningayeki ukungilandela ezindabuko yesizwe. Kusakhulu akumele ukuthi nikuzwe uThixo angithumelele kona ukuthi nginilethele kona emhlabeni. So ngiyacela ukuthi ningiphe nani amandla ukuthi ngikwazi ukuqhubeleka phambili. I-support yenu bafethu iyona ngiqhubelekelisa phambili. So ngiyabonga kakhulu uThixo abenana niphilise nje njalo, niqhubeke njalo ningamyekeli umfana ozalo uMadladla ukuthi aniphe amandla okuphila. Ngiyabonga kakhulu uThixo abenani. Danke.